Hawu, yebo sawubona nawe sihlobo unjani? Xokono sihlobo unjani? Ubuhlobo bami nawe butapa noma kanjani? Hawu, ukhuluma ngani? Yazi ubuhlobo kuphela kanje. Wo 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 wo. Ukhuluma ngani sihlobo? Wo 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 ukhuluma ngani sihlobo? Musenza isilime ngathi awazi lutho. Yazi ukuthi ukube ngiyazi ngaba ngibuzi. Wena uthi umuntu nonkazi umfuhlulela kwami uthi azohlala kwami ungangitshelile. Mina? Hayi sihlobo ngimfunga umfowethu, angikaze nje ngize ngikusho lokho mina. Unonka uthe uwena icebo lakho thi akazohlala kwami. Cebo lami. Kanti sihlobo awuzange usho yini uthi unonka akazolala kwami ebusuku? Hayibo, ngithe unonka uwumfazi oshadile. Ngathi akaphindele kaSibonelo. Usethi manje mina ngithe akazohlala nawe. Ini? Ah. Oh, unonka. Qamba amanga. Qambela amanga. He. Kanti engabe kwenze njani kule ngane? Ngenhlanhla ke sihlobo kusehambeleke kwami ke. Nakho ngikholwe kusehambile. Hayi bandla ingane.